awufundeke sigoduke 20 minutes siyahamba. Samuel wesibili chapter 9. Angithi ngifuna ngishumela kafishane angithi. Hawu. Second Samuel chapter 9 verse 1. Yeah. uDavide wathi usekhona yini endlini kaSawuli ukuba ngimenzele umusa ngenxa kaJonathani na? Verse 2. Kwakukhona endlini kaSawuli inceku egama layo linguSiba. Bambizela kuDavide, inkosi yathi kuye, unguSiba na? Wathi inceku yakho inguye. Verse 3. Inkosi yayisithi akusekho endlini kaSawuli noyedwa engingamenzela umusa kuNkulunkulu na? uSiba wathi enkosini, uJonathani usenendodana elunyonga ngezinyawo. Verse 4. Yathi inkosi kuye iphi na? uSiba wathi enkosini, bheka isendlini kaMakhiri indodana kaAmiyeli Elodibari. Verse 5. Inkosi uDavide yayisithuma yamlanda endlini kaMakhiri indodana kaAmiyeli waseLodibari. Verse 6. uMefibhoshethi indodana kaJonathani kaSawuli wafika kuDavide wawa ngobuso wakhuleka. uDavide wathi kuMefibhoshethi wathi, nansi inceku yakho. Verse 7. uDavide wathi wapasa kanjani esikoleni wena vele? Wawufunda kanjani ongayenze reading? Uphuwa kwi reading useduze kwa bring inga yakho. Suka eduze kwentombazana. Hawu. Verse 6. Ngeke nginiphakamise ke. Ngiyenze engagement yini manenza kanje. Ihlekani. Verse 6. Hayi. Ufuna ingane ezu11 uzobulala ingane ihambe 11. All right. Verse 6. Verse 6. Bazana spirit of choice balekile. Ingathi nibe serious ngesikhathi. Nizongikhumbula masengihambile nina. And ngiyahamba. Verse 6. Verse 6. uMefibhoshethi indodana kaJonathani kaSawuli wafika kuDavide wawa ngobuso wakhuleka. uDavide wathi, Mefibhoshethi, wathi nansi inceku yakho. Verse 7. Yes. uDavide wayesethi kuye, ungesabi ngokuba impela ngiyakwenzela umusa ngenxa kaJonathani uyihlo. Ngikubuyisele lonke izwe likayihlo uSawuli, udle njalo etafuleni lami. Verse 8. Wakhuleka wathi, iyini inceku yakho ukuba ubheke inja efileyo njengami na? Verse 9. Inkosi yayisimbiza. Oh my God. Asicine lapho. Ukhona ongafunda ngeSingisi. Cela sibheke into ezincane bese siyavala. Sibheke into ezincane bese siyavala. English. Anikwazi ukufunda isiNgisi Nkosi. Hallelujah. Okay, bathandeka ifundeka kanje. 2 Samuel chapter 9 verse 1. Now David said, is there... I want you to underline the word David. I wish I amen, brother. Underline the word David. Now David said, is there still anyone who is left of the house of Saul? What a question. What a question. Is there anyone still left in the house of Saul? In the house of my enemy? Saul was David's enemy. But let us see who David, let's come to
lisho othandwe nguNkulunkulu. Onjani? The beloved. David means beloved, othandwe nguNkulunkulu. Uyabona kuba kwawimi ngake ngibuze lo mbuzo ukhona yini ngamenzela umusa endlini kaSaul ngoba uSaul wanted to kill David. Oh my God. Kodwa ubuza umbuzo uwodwa lo mbuzo uyintshumayela. Is there anyone left in the house of my enemy that I may show him mercy, grace, unmerited favor? Oh my kashanta la baba sika. Kubeka baba ndakamosheke. That I may show him kindness. That I may show him kindness. Why? For Jonathan's sake. For Jonathan's sake. Bangizwa laba bantu. Ngathi ngake ngivangele namhlanje ngafundisi. Sike sivangele ke sithi kulumvukuza ngathi senibe nalala. Nisekhona. Usekhona yini athi amakhosi kusekhompunde na endlini kaSaul engamenzela inceba ngenxa kaJonathan. Oh my God, my Jesus. Sibona Trinity God la. Trinity God. Sibona ubuthathu bukaJehova. Oh, nisekhona bazalwane. One, sibona uDavid emele God the Father. Oh my God. Two, sibona la kamoshe. Afunde ngajaha. Rebebe sente. Rakamoshe. Funda baba continue. And there was a servant of the house of Saul. Whose name was Ziba. Underline the word Ziba. Ziba. Underline the word Jonathan. Oh my God, my Jesus. So when they had called him to David, the king said to him, "Are you Ziba?" My God. He said, "Yes. At your service." Yes. Then the king said, "Is there not still someone of the house of Saul, my God, to whom I may show the kindness of God?" And Ziba said to the king, "There is still a son of Jonathan, who is lame in his feet." He is what? Lame. Ilunyonga. Oh my God, akasha. Ikona yona indodana kodwa ilunyonga. He's lame, he's crippled, he's paralyzed. Verse 4. So the king said to him, "Where is?" And Ziba said to the king, "Indeed he is in the house of Machir, the son of Amil, in Lodibar." Underline Machir or underline Lodebar. Underline Machir or underline Lodebar. uDavid omele uNkulunkulu ngifuna nibheke bazalwane khona igama lithi David khona igama lithi Jonathan khona igama lithi Ziba khona igama lithi Mephibosheth nisekhona bazalwane okokuqala nje uDavid sibone edlala indawo kaJehova uthi usekhona yini is there anyone still left in the house of Saul that I may show him kindness, unfailing love, mercy for Jonathan's sake. Nisekhona bazalwane uDavid umele uNkulunkulu uDavid, as we know, he was an enemy of King Saul. But when Saul died together with his son Jonathan, David took over the throne as the king of Israel. Nisekhona bazalwane methatha over akangaphindisela. That is why uDavid unenhliziyo kaNkulunkulu aga revenge ukuthi now my enemy is dead. I want to kill noma ubani osele ozalweni lika Saul. Kodwa instead wenza the opposite. Like our loving Father, like our gracious God. Uthi ukhona yini engamenzela umusa noma kade ufuna ukungibulala ngoba thina
sifana no Saul. USaul umele the first Adam. Owenza isono wawa. Ufuna ukushumayela manje. Wawa. Walimala wonke umuntu. Sangena esonweni ngenxa kaAdam. Kodwa kuyena lo Saul sibona kuphuma imbewu ethi Jonathan. uJonathan la umele uJesu. Oh thana meni basalwana. uJonathan umele bani? Number 3 sibona igama lithi Ziba. Igama lithi Ziba lisho strength. Umele umoya oyingcwele. Udlala indawo kamoya oyingcwele. Nathi singoziba. Sithunyiwe Midlands. Le crusade izofuna uMephibosheth. Igama lithi Mephibosheth lisho a destroying shame. Nisekhona bazalwane. For my introduction, iqala kanjani le ndaba? Iqala ngecovenant eyenzeka phakathi koDavide noJonathan. Lithi iBhayibheli uDavide wayezondwa nguSaul kodwa ethandwa nguJonathan. Bangena kwicovenant, bangena kwisivumelwano. Kwa-Israel manenze isivumelwano kunezinto ezu5 ebezenzeka when you are cutting a covenant. One, uma abantu bengena kwi-covenant bebesika they used to cut their wrist. Besika la kuma wrist la ezandleni kuphuma igazi bese bathi intermingle. Ayisike nalo ayisike. And makwenziwa i-covenant yenziwa between two unequal people. La uJonathan wenza i-covenant with the king. Oh my God. uDavid occupy i-position yokuba yi-king. uJonathan ungaphansi kaDavid kodwa bangena kwi-covenant. One into yokuqala bebeyisika ama-wrist. Makuphuma igazi, blood will ooze out, will gush out. Then they will intermingle their blood. Meaning what? Your life is no longer your life. It is my life. And my life is no longer my life. It is your life. The second, bangena kwi-covenant. Ukuthi manje David uphila kwakho njengoba sishintshana ngamagazi. Impilo yakho akuseyona eyakho ingeyami. Nempilo yami akuseyona eyami ingeyakho. That is why angiyeke. Angiyeke lento. That is why umuntu wesifazanelana nowesilisa before marriage kwi-virginity. Oh my Jesus. Intombazana into yokuqala izoqhuma igazi. Ngenkathi iblida elana isukithi I'm giving you my life. Bhekani. Isukithi intombazana. Usathane uyathanda ukwenza into ezohlekisa. Abantu bangakhona ukuthi hey basophani ungadlali endlini kaJehova uzolimala. That's why umusistelana nalo kuqhuma igazi kusho ukuthi impilo yami usuke umuntu ejulile lento umnikeza i-virginity yakho. Usuthi ngikunikeza ukuphila kwami. That is why umuntu oqale wabulala uvirgin wakho awusoze wamkhohlwa noma kuthi usashada kweindawo ngoba wahamba negazi lakho. 2, uma abantu besika i-covenant bengena kwi-covenant, what is happening? Bayashintsha. Athathi ba-exchange ama-codes. Amnikeza ikoti yakhe. Angiyazi noma izokulinga le ndlela. Mina nguthi uslice wena ke. Ngesikhathi beshintshana. Nabeshintshana ngama-codes. Kusho ukuthini? Kusho ukuthi my possessions is no longer my possession.
but it is your possessions. And your possessions are no longer your possession, they are my possession. That is why thina sinsiwe. Ayikho into yethu okuba ngeyethu. Yonke into yethu ekaNkulunkulu. Yonke into yethu ekaJesu. Yonke into kaJesu eyethu. Ngisenewari yokubuza indaba mathi uNkulunkulu unikeze le moto awumnikeze imoto, and yet you are in a covenant relationship. Ngisenewari mathi uNkulunkulu unikeze le mali engifuna ebank wena ungakwazi ukuyikhipha, and yet you are in a covenant relationship with God. Ngisenenkinga mathi uNkulunkulu dayisa le ndlu lethi imali lakini, and yet when you are resistor God wanika covenant relationship. Sanenkinga ngakhuluma lapha angeke bengizokhuluma into ejulile ngenxa yesikhathi, bengizokhuluma ngendaba ukuthi uNkulunkulu udinga total obedience kithi. Angiphinde, there is no total obedience. Can I go deep? Uyazi bona ngicela konke angivulele wona namhlanje ukuthi noma Abraham simbiza as the father of faith, God, he did not have total obedience. He did not have total obedience. Uthi uNkulunkulu Abraham phuma ezweni lakini nasezihlotsheni, uphume wena nonkosikazi wakho, ungaphumi nomunye umuntu. Kodwa Abraham uphuma nabantu abawu3. Uphuma nobaba wakhe uTera. Number 2, waphuma noLot nonkosikazi kaLot. Ngaba kazange abe isiduli sikaSawoti umkaLot ukuba Abraham akaphumanga naye. uJehova ethi Abraham phuma wedwa, ungaphumi nekhampani, ungaphumi nochomi, ungaphumi nehlwele, phuma wedwa ngoba uNkulunkulu oh my nisekhona. When God wants to do a certain operation in you, awungene theater nabantu, ungena wedwa. Oh, come on, shout hallelujah. Mayesefuna ukusebenza uNkulunkulu uyaskipha isihlwele, uyabakhipha abangane. Mawuyongena kwi-operation ungena wedwa kwi-theater room, but inkinga yakho ufuna ungena nabantu. That's why uJakobe wawelisa yonke into, wasala yedwa. He was left alone. Eligama alone, it's all in one. The problem kaThixo ufuna wena wedwa as individual, when ufuna ukuhamba necompany. uThixo ufuna ukukusebenza wena ufuna ukuhamba negroup. Abraham, he did not have total obedience. He did not have a total obedience. Angabe uLot akashonanga eGomora naseSodoma, nakwaqhubeka kwahlala lapha emzini waseUr. Kodwa ngenxa ukuthi asifuna ukulalela uNkulunkulu ethi phuma, hamba wedwa. Ngifuna ukukhuluma nawe wena ubiza abantu abaningi. uNkulunkulu ungivulela izinto wena uyisharela abantu izinto zakho wedwa. Engakunezinto okufuna ungayishare nombani okwezakho wedwa. Zikhona izinto nisekhona bazalwane. Niyambona uRay Makholo, niyambona uRay Makholo. Wayehamba lalela ama vision ethi mfundisi awungixoxela, kanti uyawakopela ama vision wabhala phansi. Ingceke uzishare njengoSamson ashare his secrets to the wrong people or to the wrong person. Wathatha uRay waqala ireme hamba ehlanganisa imbono yeingceke zingekho aware. Namhlanje uphumelelile lezi ingceke zifailile ngoba kunezinto zakho ongafana uyishare noma ubani okwezakho. Ezinye izinto you must keep quiet because they are still premature. Mawisheshe uyikhuluma bazoyintshontsha abantu basenze zabo.
Second, covenant. It proves they start the covenant. When two people are cutting a covenant, they exchange their weapons, their armory. Bashintshana ngezikhali. Thatha inkemba lo, nami ngithatha inkemba yakusho ukuthini? Your battles are my battles, and my battles are your battles. The second, oh my, did you band? Band ukuthi angishumela kancane. Bangena kwi covenant and August 4 bebethi nabengena covenant bese bekhathi ihlahla. Bekhathi ihlahla bese befaka igazi labo bafafaza igazi la ihlahleni. And bebonakala ngento yodwa bebeba nama similar marks. La belima besikene khona izofana imark yami nemark kaMkhize ngoba singene ku covenant. Bazokwazi abantu singene kwi covenant. Lithi iBhayibheli bazana singegcineni ngiyagodola nami ngiyeza ukuthi hey, is good, is nice. Lithi iBhayibheli sebengene lapho kuleyo covenant. Ngifuna ukuthi ukhuluma ejulile because babe kuyi friendship ejulile. There are 3 levels zama friendship. Level 1 khona comrade friendship. Level 2 khona client friendship. Level 3 khona intimate friendship or intimacy friendship. Le ama comrade le niyawazi la wethu ya friendship yabo behlangana ngetoyitoyi yomngane nje. Kodwa bese kuba khona le client where you befriend umuntu umhehe ngoba you are after something. Abe client yakho ngoba khona into oyifunayo. Kodwa le uDavid ayinayo kuthiwa intimate friendship iba between a man and a woman. Lithi iBhayibheli ngendlela ababezwana ngayo babethandana ngazo ukuthi umuntu wesifazane nowesilisa. Wonke ukwazi ukwahlukanisa. Lithi iBhayibheli uJonathan noDavid their hearts were knitted together. And ilento uNkulunkulu ayifuna ukuthi abe nayo nekholwa. Sibe ne intimacy noJesu. I relationship njengokusubona unkosikazi nendoda hayi intombi neso unkosikazi nendoda ayikho. There is transparency. Akukho ukufihlelana. Wonke umuntu uyakwazi okudinga omunye, even nama weaknesses, even nama needs bayazana. But inkinga kaMoya Ingcwele ibandla alikho intimate noJesu. Ibandla limazi uJesu njengomsindisi lingamenzi kodwa abe inkosi. Ibandla abazana bamazi uJesu eyisithandwa somphefumulo wabo. Yingakho lithi iBhayibheli thina singumakoti yena ungumyeni, because it's a kind of relationship etshengisa ukuthi uNkulunkulu uyidinga sinjani phakathi kwethu noJesu. Hallelujah. Hallelujah. Asambe ngenxa yesikhathi. Lithi iBhayibheli bangena kule covenant. uDavide noma ngifuna nginikeze ibackground. uMephibosheth before azalwe noma before esezelwe, uSaul noJonathan babulawa izitha amaFilisi bafa. Kwafika umyalezo ekhaya kuneni ibabysitter eyayigade uMephibosheth. Wayezelwe enormal njengazonke ingane. Wayezelwe ehambela. But at the age of 5 years, uneni weza ukuthi ubaba umkhulu nobaba kaMephibosheth bafile. Wathatha umntwana wabaleka naye. Mebaleka naye kanti uzowa. Walimala esingenzansi. At the age of 5 years. Wakhubazeka waba crippled. Lithi iBhayibheli lami uthi uDavid ukhona yini osele engamenzela umusa endlini kaSaul ngenxa kaJonathan. Lithi iBhayibheli kwavela indoda ekuthiwa uZiba.
He was the servant of Saul. But now he was no longer the servant of Saul. He was the servant of David. Ngoba makufika uJesu siyasuka ekubeni izikhonzi sika Satan sibe izikhonzi sika Nkulunkulu. Hayi bonise khona bazalwane. Makade ungakasindiswa uba i-servant of Saul. Kodwa make wasindiswa ube i-servant of David. Nisekhona bazalwane. Lithi iBhayibheli uZiba wathi yebo ukhona. Leli gama lithi Ziba lisho strength. Lisho the representative of the Godhead, umele umoya ingcwele. Uziba wathi ukhona. Uhlezi le endlini kaMakhir eLodebar. Usendlini kaMakhir eLodebar. Yo. Igama lakhe uMephibosheth. Ulinyonga. Mombona ngaphezulu uyaphila. Kodwa mawahlala ngenzansi ukhubazekile. Ngaphezulu uyaphila. Kodwa ngenzansi ukhubazekile. Ngaphezulu umzalwane. Kodwa inyaweni ukuhamba kwakho komhedeni. Akhoshanta nisekhona. Uyaphila yena. Mayehlezi ungambona ukuthi umuntu ophila njengabonke abantu. Kodwa mawusuwehla naye usumfakela ikepisi. Hayi akaphili. Ukhubazekile. Uyashumayela yena kodwa unyonga. Uyawushipha yena kodwa unyonga. Uyanikela yena kodwa unyonga. Dipita Duglam. Alikola Duglam. Let me stop. Honat. Unjani lunyonga. Gama lakho uMephibosheth. Uziba. Ule endlini kaMakhir eLodebar. Igama lithi Makhir lisho a salesman. Umdayisi. Mephibosheth wayezalelwe ebukhosini. Wayeyingane yasebukhosini. Kodwa ngenxa Jesus. Athi ngisho wayephila. Wayehamba kahle. Kodwa uneni wakhe wamdrop. Uthi umoya ingcwele kimi bangabazalwane akade behamba noNkulunkulu. Kodwa ngenxa abanye abantu badropeka endleleni. Kunabafundisi abaqala nabazalwane abathile. Kodwa namhlanje abazalwane abasekho emabandleneni bandropile banilahlele eLodebar. Igama lithi Lodebar lisho a place of desolate. Indawo engenakuphila. Lisho indawo epastorless engenamaluso. Lisho indawo engenamgwaqo. Lisho indawo engena airport. Lisho indawo engena gesi. Lisho indawo engena lutho. Indawo la othi mawushiwe khona uba useless. Ukubi useLodebar. Ngisemitolenze kubantu abadroshwa bawa kabuhlungu bathi nabelimala bayolahla eLodebar. Angisa akekho ukuvizitela umuntu oseLodebar. Akekho hambela umuntu oseLodebar. Akekho cabanga umuntu oseLodebar. Mephibosheth, he was from the royal family. Kodwa ngenxa yokulimala engazenzanga wadroshwa umuntu. Nawe njobula awuzenzanga kule nkinga okuyo. Wenziwa somebody. Bakulahlile bakususa eMidlands. UseMidlands komzimba. Kodwa ngoka Satan useLodebar. Endaweni engenamgwaqo, engena telephone, engena communication, engena cell phone, engena network. BaseLodebar. Mangena network indawo. Wathi David ngiyamfuna kuhamba uZiba. Ngoba uZiba noma kuthiwa komgwaqo, noma ngakho telephone, noma ngathiwa useBhareni, noma ngathi useshibhini,
uziba ungena phakathi angene phakathi eshibhini uziba umoya ingcwele akanandaba ukuthi unaphi akukho la engangeni khona ungena la yakudayiswa khona umzimba athi uyichitha aphi inguna phakathi yakho athi liyini ithemba lakho hey uziba ufike eMidlands eLodebar la kulinyazwa abantu abaningi abanye ba hopeless abanye bathe it is over angeke ngiphinde ngibe yinto kanti hayi he's the God of a second chance, he's the God of a second chance. Koshaka sabe sayinile but it is over ngawe bakhansela but angeke uphinde uvuke but ngeke uphinde ube usambodi kanti uzibuyeza uthunywe inkosi uDavid hamba yongiladela uMefiboshethi ukuphi usendlini kaMakiri uku-salesman sebese badayisa ngaye kanti abazi uYesu uziba Nesakona. Lalela, people may forget their promises, but God is a God of a covenant. He will never forget what he has promised, what he has vowed, what he has covenanted to. No man got his card, no man got delay. Sometimes God's delays are not God's denials. Oh hallelujah, oh hallelujah, oh hallelujah. Don't worry. Sekuthatha isikhathi eside useLodebar bakhohliwe ngawo kodwa uDavid uNkulunkulu akakhohliwe ngawo uzothumela uziba. Oh NJ Tsunami bathunywa uziba baseLodebar yaseMidlands bazofuna uMefiboshethi. Hey, sabela sakamoko shilakamosh shilabababa shatakamosh shilobobosaka takamosh rekemosh. Ngamvalela umshumayeli ngamvala upastor wakho kodwa ngeke umvalele uziba wake ufika sebegweme bonke indoda isuka eJerusalem iye eJericho yahlangana negcwelegcwele sayilimaza kwaqhamuka umpriest religion wamgwemela ngoba esontweni lakho bakuthanda usenemali bakuthanda usanikela bakuthanda usekahle bakuthanda unomuso omuhle mhlazana uhlaseleka bayakhohlwa ngayo bayagwema qhamuka umpriest kwaqhamuka nomlevi kodwa wehla uziba ngomsamariya olungileyo wehla uziba ngomsamariya olungileyo. Noma kubanda kunje usetendeni ayiziba ufikile useLodebar isikhathi sami sokusafarisha is over ngibuyele ekhaya eJerusalem lahle sikhona inkosi Jerusalem the city of peace. Nanguziba come buyele ekhaya buya mntwana buya hobo yele ekhaya usomo usolima buyele ekhaya uyafunwa
noma ungaqasha angeke umqashele uZiba, noma ungangena phansi komhlaba uyafika uZiba. Sabela uyabizwa namhlanje. Wemefiboshethu wake wasindiswa kodwa ushayekile, uyaphila ngenhla kodwa kwesingenzansi khubazekile. Uma usesontweni uphethe isikhundla kwesingenzansi khubazekile. David, hambani niyongilandela yena. Ulimele Nkosi, ulinyonga. God of Abraham umele uDavid, Isaac umele God the Son Jesus, Eliezer umele God the Holy Spirit. God of Abraham, which means God of promises. Masekuthiwa God of Jacob, which means God of changes. Masithi God of Jacob, we mean he's the God of changes. Ufike hamba nomali wabambana noJehova, kwabonakala ukuthi manje indlela kahamba ngayo ukhubazekile. Nasesikoleni fanele kubonakala university tertiary, emsebenzini, efemini, ukuthi uhlangane wena no God of Jacob, God of changes. Babona indlela ohamba ngayo ukuthi indlela ohamba ngayo akafani nathi. Uhlangane nobani? God of Jacob. Yini enza abakhedeni la usebenza khona bakhuluma imkuba kanye nawe, bahlebe kanye nawe, bantshontsha ukhona, kodwa ohlangane no God of Jacob bathi kade bekhuluma imkuba bathi nangu umfundisi esesa. God of Jacob, God of Jacob, God of Jacob. Can I go deep? Open it, come to gospel. Gospel. Lenziwa amagama awu-2. Gospel. Gos means gossip. Pel means peel. Igama lithi gospel lisho the peel of gossiping. Bese kuphiliswa abantu. Gossip. Gospel. Gos uhleba from gossip. PL means peel. Iphilis. Touch me now. Touch me now. I say, touch me now. I come to thee. Ziba, hambielo depar. Wafika uZiba. There was no telephone. There were no roads. There was no infrastructure. God was with you. uZiba uJehova Balperas. uNkulunkulu ofohlayo. Akavinjelwa lo. Ngeke umvalele. Ungavala iminyango. Kufika amadoda nomlilo. Agibele phezu kweroof. Ayiqaqe ngoba isibhalo Perasim. uNkulunkulu uyafohla. Wafohla uFaro ethi uyaqeda ngamaIsrael. Bavala ngolwandle olubovu. Emva kwakho yimpi kaFaro. Bakhala abantwana baIsrael. Bathi kwakungcono sifele eGibhithe. Wathi Moses, stand still. Stand still. Fear not, for you shall see the salvation of the Lord. But don't worry. Labantu enibabonani babona okugcina. Kanjani Moses? Khona ulwandle olubovu. Ingani lesihamba na uJehova Balperazim. Uyafohla. Ufohla njengokufohla kwamanzi eqhuma edamini. Kwahlule kuphela uSasara evala iminyango. Wadla ngezitsha evale namawindi. Kwangena isandla sabhala. Mene tekela ufasini.
uzofohla tshela makhela ukuthi sikhonza uNkulunkulu ofohlayo wathi makhela uzofohla nasesimeni sakho wafohla esibelethweni sikaSara sena 90 years seku beyond human understanding wafohla namhlanje uzofohla eMidlands ufohla ngosiba uNkulunkulu ofohlayo uzofohla nakuma finances akho uzofohla naseyikweletini zakho uzofohla nakuzitha zakho uzofohla abadakati bedwebe ngemithi weqe in the name of Jesus ngoba uhamba nofohlayo akavinjelwa. Our God is unstoppable. Wafika uZiba wafika loDebara where you are in the verge of divorce kodwa ufikile uZiba wonke umuntu uthe kuphelile ngawo bikani mina halwa zelwa ngidlu langisilisa Baba ngiyabonga impilo yazi mhlazana ngimithisa uma lomfana brother bami bathi it's over ngangekuphindisa esikoleni kanti abazi khona uBalperas babethi ngizofana nabafuthi ngoba bayeka isikole phakathi nendawo kwasho ukuthi uNkulunkulu unenjongo nami. You must reach your destiny. Ungavumeli imeke ikuvimbe noma athi imali ayikho memeza uBalperas ozofohla ingekho imali ayidala udala into engekho ibe khona wabisa into engekho njengezinto ezikhona sabe ngenxa yesikhathi the Bible and Mephibosheth was taken from Lodebar. Lodebar uyafika uZibe Lodebar now we Lodebar yakho. I don't know what kind of Lodebar you are right now, but you are in a Lodebar, maybe in your marriage, maybe at work, maybe at home, in your family, maybe financially, you are in Lodebar, maybe in your business, you are in Lodebar. But in front of no, it's not over. Usatan no make shayili, mjelu shayu alpha, uketengo alpha, but Omega is still coming. Oh hallelujah! Oh hallelujah! Tell him, what the devil, I'm coming to the last round. There is a last round. The last round. The last round. The last round. I don't need the points.
I need TKO or KO. I don't need in a second. Can I preach tonight? No muselo de bar. Don't give up. You are a stirring of God. Is stirring no mas ngashawa kodwa sihlula. No mas ngalimala kodwa sihlula. Is stirring. Van Dam. Stirrings of God. Stirrings of God. Ukumbona Van Dam. Ukumbona Sylvester Stallone. No mas shayegile. I may be down, but not out. I'm the stirring of God. I'm still coming. I'm still coming. Devil, get ready. Get ready for the final round. Satan, what up to Katilang or Samson? Kandagas, the last round was coming. The final round was coming. No mengesename. What I condemn so is in Wales middle. Show me the pillars. Mvana, what young boy? They got that young boy. Umvalumen Moingwell. Or sister to the pillars. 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 What the Father? Remember me one more time for the sake of my eyes. Bakathi baqedile ngawo udokotela uthe uya positive mtshele it's a fact ukuthi ngipositive it's a fact ukuthi ayilapheki kodwa uziba mayike wafika ukuthi yena owelapha zonke who healeth all, not some, all your diseases. Let me see the people of the covenant. Asval, give me 5 minutes. Afukuziba. Ukulandela msindisi. Wena wa Kritikazi. Oh mabo. And Ziba said, let us go to the palace, to the king's house. You were once in the king's palace when your grandfather Saul was still the king. You know the palace. Kusekaya. Phela ukuthi busukudroshiwe walinyazo. Bese bekhohliwe ngawe. People have forgotten. Athi ngishumayela. Sebekhohliwe ngawe. Bashumela phakathi enkonzweni bayakulibala. Abakufaka kwiprogram yabo. Uselode baru sesontweni bahlelana bodwa baplana nabodwa bakhohlwa ngawe noma bengakhohlwa ngawe izulu alikhohliwe ngawe izulu. Yes, Jesus. Humble yourself under the mighty hand of God so that in due time, in due season, God will lift you up. Humble yourself By the side of the Lord. He shall lift you up. Humble yourself. Humble yourself By the side of the Lord. He shall lift you up. Hallelujah. He shall lift you up. Bari yako, ni training college yako,
ilodebhare lakho li-training center yakho. Njengoba ngathi ukhohliwe, njengathi bekhohliwe ngawe, God is still hiding you. Your time is coming. Your time is coming. Your season has come. Rise up, shake off your dust. Rise up, shake off your dust. For your season has come. For your season has come. Kade behleka, bekhuluma ngawe, bekhuluma naphansi, bethi awuzuba lutho. Rise up, hero of God. It's your season. It's your time. No man, no committee shall stand before you, because God is saying, yes, it is your season. Shalebans. Tell your neighbor it's my season. It's my right time. It's my hour. My time has come. Angisazufihleka. Already God has hidden me. Now it's my time for exposure. Tell my I'm the Moses of this generation. Kanjani asivale ngalokho uMoses before abe exalted wafihlwa 6 times. Wafihlwa 6 times. 1 wafihlwa ezalo. After 3 months wahluleka unini kumgcina. 2 wayofihlwa emanzini. Walala phezu kwamanzi. Kanti uzotrainwa ngamanzi ngoba uzodila namanzi. Uzodila waqala washaya aba igazi wawujika iRed Sea yavuleka. Indoda elala phezu kwamanzi. Vumela lezi inhlupho esisaphezulu kwakho zizokutrain. Into ohlushwa ngayo uzo-excela kuyo. Njengoba wena uyisangoma uhlusha imoya abantu abadala, uhlusha abangasekho, uhlusha abaphansi, athi ngiprofeti, ingoba uzoba umprofeti kaJehova. uSathane uzama ukuku-overtake. Wafihla emanzini 3 wafihla enhlango. Wafihla kuphi? No, before enhlani waye palace. Wafihla endlini kaFaro, kanti uzofunda imfihlo. Na uma uhlaselwa into nomimbi, thatha into esho ilokho zane tsunami. Romans 8 verse 28. Siyazi ukuthi konke kwabamthandayo uNkulunkulu kusebenzelana kube ngokuhle. Noma ungangena enhluphekweni, wathi konke kusebenzelana. All things work together for good. Nakuba miva ngiwanyathela lapho Jesus Christ, Jesu wami, usepolisa ngishumela kanje ngivaye somewhere ungafisi ubo NJ kama ntula nalongo ungafisi nakuba meva ngwanyathela into ngithi lapho ngihamba hayi ngeyami ngeyakhe kuya ngokuthi izinto zikushaya nje uhamba endleleni kabani asivala ngisho As give up, siyabambile. Forward ever and backwards never. Asabuyele muva. Siyabambile Satan. Come what may. Sikhishwe lo depara.
siye Jerusalem sihamba noSiba sihamba noSiba asihambeni asihambi sodwa. Look at us. Noma bengavala uthi excuse me, I'm going forward. Noma bengakuthuka excuse me. Bethu zwele nje uthi umfundisi wakho uwile uthi excuse me, ngiye Jerusalem anginandaba nelo department, ngiye Jerusalem. Uzohlatshelelwa khona Jerusalem, Jerusalem. Mtata, but he come. Mephibosheth, come to Jesus right now. Come to Jesus right now. Eze khubazekile bamba wafika uMephibosheth. Yo, wafika wawa ngobuso phansi. Kusho ukuthi indoda worship. Ukuwa phansi is an act of worship. King David mana njalo. Bathi nguMephibosheth yes. Basho lamazwi. Bathi surely I will bring back all that was taken from you. That is salvation. What is salvation? Salvation is the restoration of all things which were stolen from us in the beginning. Salvation, salvage, which means to recycle. Uthatha into endala, uthatha amakans asiwa lapha efamini bawafaka emlilweni ancibilikisa phuma sekuyi brand new can. Lapha eJapan kunomshini omkhulu. In Japan uthatha zonke igrepha zaka Toyota uyifake lapha la nabeyifaka lesi grepha esasinda lezaba beyond repair kunomlilo uncibilikisa iscrap uthayela bese uphuma ngale sekuthiwa brand new Toyota Camry ka 2007 kushiwa iscrap. Make wangena lo mshini uma ubani esemshinini uKristu uJesu uba isidalwa esisha okudala kudlulile noma kade edla ama drugs mayeka ngena kulo mshini uba brand new. I'm a brand new creator. I'm a brand new man. All things have passed away. I'm born again. It's I'm a new creation. Khuluma hlani phansi uthi uMephibosheth mefika kuDavid uDavid I will bring back all ngamanye amazwi bengizothi title namhlanje restoration. God will restore. uDavid uzobusela zonke izinto. Lalela mefika umoya ngcwele yakhuluma manje uthi uMephibosheth kuyini ukubuka inja efileyo njenganami uyibeke etafuleni lenkosi. Lalela uthi umoya ngcwele 1 igama elithi inja lisho someone who is outside
the covenant of God. Nathi thina igama lithi dog lisho a Gentile, a foreigner. Nathi besingewona amaHebheru, besingabezizwe, besizinja. Number 2, dog means someone who does not participate in the inheritance of the saints. Uthi Jesu angwazi ukuthatha isinko sabantwana ngisinikeze izinja. Lalela. Number 3, uMephibosheth wayibona into yamlimaza, ilelimaza abantu abaningi, waba ne dog mentality. Abaningi benu bane dog mentality. Kusho ukuthini? Basibona be useless. Lalela, wazi ukuthi inja hayi inja phela efileyo. Akuyona nenje ephila esifile. Univusile nani ekade nifile ngeziphambeko zenu. uJesu univusile. Nina kade nifile, kade sifile. Ngamanye amazwi Mephibosheth said, how can you take a dead dog such as I am and put him on a king's table? When he said he called himself a dead dog, he lost his identity. Some of us, though we are born again, we have lost our identity. For the thief cometh not but to steal, to kill, and to destroy. Kanjani baba usithole? uSathane mefuna ukukulimaza akaqala kuthatha. He steals you from the fellowship. Ukhubeke ebandleni uthi ngizomkhonza uNkulunkulu ngingedwa, not knowing, realizing that the thief is already stealing you. Ngoba lithi iBhayibheli la kuhlangana ababini abathathu ngiyoba khona. Lithi iBhayibheli ningakiyeki ukuhlangana, fellowship, benai okumkhuba wabangcwele. Ngesikhathi mawukhutshwa umuntu enkonzweni usuthi no, mina athi ngihlale ekhaya. Kanti the thief buza komama abayidli inyama isashisa, baqala bayikhiphe ebhodini iqathele inyama balibeke eceleni, balilinde lize liphola. NoSathane masefuna ukudestroy uyakhipha ku fellowship akubeke eceleni, ufuna uqala uphole. I'm afraid to love the Lord. I think church. Bega chonga la. Bega left. Bega. Was on la 1, 2, 3, 4, 5. Was on. I can't say. What's get it? Get apart. Send. Bambanan. What's still. When uSathane, yes. No phela siya uSathane nina mvikele noma engamthinta kodwa angaphumi naye. Wena phuma naye. Nina zama yonke into lo partner. Zama indlela shintsha unogotsha ikhundla kulo. Shintsha. Okay, bamba. Okay. Lalelani. Bambani ngezandla. Ibandla libuyela kwi position. Ibandla lomzalo nangu umuntu omusha. Ufuna uSathane ngenkanuko sofela. Laba mama bomthandazo, ama intercessors. Abahlebi ngabe mbone emisomfana. Kunokuthi bahlebe ngaye bayambunganyela. uSathane uyamthatha bayavala. Rakamosh bayavala. Ibandla likaJesu alanda abantu eLodebar
libabeke eJerusalem bese liyababiyela athi afika uSathane angabatholi ngenxa yabantu abathandazayo. Ngicela ukuvala ngenxa yesikhathi. Yazi manje inkinga thina sidayisa ngobuthakathaka bethu. Buka osana brother. Hlomani zonke isikhali zikamoya bhekani mina. Hlomani zonke isikhali zikamoya. Bhekani mina. 1 nifake helmet of salvation. 2 nifake breastplate. 3 nifake ibhandi lensindiso. 4 nifake ihlangu icathulo. 5 niphathe ihlangu. 6 niphathe inkemba. Bhekani mina. Iphathe covered. Ile the front part. Ngesikhathi samaphoyisa masofuna isigebengu leSoweto besenza ihouse penetration bese ngena kanje mangena ngibheka le nomfethu abheka le phatha isibhamu sakho nawe ngibhazuka bese senza kanje sondela brother sondela senza back to back cover up uSathane isitha masiza sizobona iphathi eprotective nani meza ngapha uzobona iphathi eprotective bese uthi le week ifihlele nebandla kufanele sifihlane imhlane thumhlane uSathane befika angaboni our weaknesses abone the strong part noma uthezwa ngapha abone the strong part. Let us cover one another. Anikhiphela amanzi lapho ashisayo. Wafika a dead dog on the king's table. Lalisho ukuthini itafula? 1 itafula lalilethela uMephibosheth ukudla. Food. Kodwa etafuleni nakusengivala ufika etafuleni mahleze etafuleni bonke abantu bona le party ephilile kodwa itafula liyafihla umnyonga. Kunani etafuleni kune tablecloth. I-tablecloth iyona efihla ubunyonga, our lameness. Kunani etafuleni kunezidlo, kunama drinks and food, kunenyama, food imele the word of God, ama drinks amele the Holy Spirit. Yini ela itafuleni? Itafula indwangu imeleni imele the blood of Jesus. Uma esuku uMephibosheth etafuleni umnyonga bakhe uyavela. Uma nawusuka namhlanje there is an invitation from David. God, come and dine on the king's table. Uthi Jesu kuthi ku Revelation chapter 3 verse 20, behold, I stand at the door. Anyone who hears my word and open the door, I'll come in and eat together with him on the king's table. Inkinga abantu abaningi bake bahlala etafuleni kodwa ngenxa yobude bendlela basuka etafuleni bavela umnyonga bawo. Njengoba ngikhuluma nawe usukile etafuleni, there is no more tablecloth that covers you, which is the blood of Jesus. Mephibosheth hlala njalo etafuleni. Usathi uDavide, Mephibosheth ziba hamba yomhlakulela umlimele. Uziba la umeleni ministering angels to us. Uma sihlezi etafuleni, we don't have to fight, we don't have to struggle. They are ministering angels as long as we are still positioned on the king's table with a tablecloth covering our lameness. Inkinga yakho, you have been already exposed. You have moved away from the king's table where there is a tablecloth.
Buya mntwana buya. Have the attitude of God. People have forgotten about you, but God hasn't forgotten. All you have to do, come back to the table of the King. You will eat continuously. From Monday up to Sunday, udla nenkosi etafuleni. Bantu base Midlands, nanguzini. Ulandelo depara, uthanda uzani zohlala etafuleni. Ikhona, isekhona le tablecloth. La etafuleni khona izidlo, khona iziphuzo. Mhlambe wena ukhona etafuleni kodwa ushota ngama drinks, the Holy Spirit, the gift of the Spirit of God. Moyingcwele, I'm eating already, but the problem, I need the refreshments. I need the drinks. I need the gift of the Holy Spirit. I need the fruits. A dead dog on the King's table. What does it mean? It means restoration. It means a revival of your life. Kunezinto bese ifile kuwe. Kodwa namhlanje siyabuyisela. Wozohlala etafuleni. Asime ngeenyawo. Gijimuse phambili uthi mina ngifuna ukuzohlala etafuleni. Noma nginja kodwa ngizohlala etafuleni. Ziyakhunjula lezinja namhlanje. Kuthunyelwa oziba kodwa nambani olanda izinja. Omefiboshethi. Phamisa izandla zakho. Zundi kumu. There is no communication. Ngilahla abangane, ngilahla ihlobo. Ngilahla nabazali ngibathembile. Mfundisi mhlambe nabakudropile khona abantu baqala nabo abasekho namhlanje. Bakulahlile endleleni. Don't worry, ufikile uziba. Uzokulandela eLodebar. Uzokubuyisela eJerusalem, a city of peace. Phamisa izandla zakho. Asivala amehlo ethu. Othi Moyingcwele. Moyingcwele. Ngikhumbule namhlanje. Ngikhumbule namhlanje. NgiseLodebar. NgiseLodebar. Kodwa ngiyavuma. Ngiyavuma. Ukubuyisela ekhaya. Ukubuyisela ekhaya. eJerusalem. eJerusalem. Ngiyavuma. Ngiyavuma. Ukuzohlala etafuleni. Uzohlala etafuleni. Lenkosi. Lenkosi. Noma benginje efileyo. Noma nginje efileyo. Kodwa ngifumana umusa. Kodwa ngifumana umusa. Ngifumana ifavor. Ngifumana ifavor. Grant me this favor. Grant me this favor. Yokuhlala njalo. Yokuhlala njalo. Etafuleni. Etafuleni. Baba. Tablecloth. Tablecloth. Ayingikhave. Ayingikhave. The blood of Jesus. The blood of Jesus. Alingikhave. Alingikhave. Ngisekhaya. Ngisemsebenzini. Ngisenkonzweni. Ngisemgwaqweni. Ngifuna ukuhlala ngaphansi kwe-tablecloth, which is the blood of Jesus. Father, grant me your favor. Owayinikeza uMefiboshethi. Cela sithandaze behind me. Mephibosheth was a sinner, hopeless sinner, but was restored. Tshela uNkulunkulu akubuyisela akurestore. Into yakhe lahlekile. Iziphi izinto zakhe ehambile kuwo? Uqhobo. Iposition. Ingcebo yakho. Yini ekulahlekele phambi sezandla zakho? Sivala amehlo ethu. Siyathandaza mtshela athi akunikeze favor. Wathi Nkosi ungaphumula endlini wanginikeza ngifavor. I need your favor. I need your favor. Say, Father, Father, grant me a new favor
of the new day. Every day, grant me fresh favor of new day. In Jesus' name. I'll stand as a song.